Ngiphinde futhi ngibuye namhlanje. Indaba isentombini eqomile ngocu yakhipha impahla. Uma kuwukuthi intombi iqomile ngocu yakhipha impahla, kwahamba kwama lento abayibiza ngokuthi iduku kamkhwenyana, afika intombi yabekela abaphila abakhona nabangasekho. Kwajatshulwa kwasho kwathiwa umadladla ungabona ukuthi ubeke kanjani, wafika umndeni wathatha wazolanda iy'mpahla zawo. Omama bagane kulowo muzi abaqhoyisiwe bathola amaphinifa amaduku. Ingakho uzothiwa cha, ibekile intombi yakabani yakwadladla noma ibekile intombi yakwabhengu, ungayibona into efika yayibeka kulo muzi engathi ingahlala le ngane, ngoba sebenakho ukuthi kusengenzeka mhlawumbe ukuthi ngoba iqomile nje iphinde iphume, ngoba ilapho ethuke kuqala khona idlozi noma itho ngokuthi lihlunge ukuthi kahle kahle le ntombazana ngabe kufanele lo muzi ngawuphatha, ikulungele inhliziyo ayigxobe ihamba ifikephi, uyabona. Bese kuba khona-ke uma uhlapha inobuthakathi obuthile bese liyayitshenga idlozi likhaphele. Bese kuba khona uthola ukuthi mhlasimpe iyaqoma izishadi ngisho inobuthakathi, kanti kunomuntu wala ekhaya naye osefuna ukubuya ephatha umuthi. Bese kuba ukuthi usezongena kule ntombi ngoba isiqomile iphatha umuthi. Bese kuba ukuthi usethola intuba la zokhona ukuthi khona yani athole umuntu ozokhona ukuthi ngoba naye wayeganile kube khona umuntu ozofika enze le mikhuba yenza. So kuyenzeka ukuthi intombi igcina ngisho izothakatha, kodwa ibe umkhulu ukuthi ithongo mali clean nje lavala ukuthakatha, lavala yonke into leyikhipha intombi engalunganga ethanda ukuhamba inyanga, ihambele abantu besilisa, ihambele uhambe yodwa thi uhamba inyanga, umgulukudu lowo. Idlozi ley'khi, ingakho kubalulekile ukuqoma kwentombi, khipha ituku. Ungavele nje ukhipha abakhongi kuthiwa bawucela basazi bocela umabani. Sekuthenini-ke intombi mesiqomile ngeduku, kwase kuba ukuthi sekuhambisa ulukesi kwenza omphosanswazi. Lezi nswazi zisuke yishaya umkhwenyana uma ngabe ukuthi noma isuke yishaya lo nsizwa leyo uma ngabe izoqonywa ziy'ntombi, zifike zintintinye ngenduku, zihlabe ngenduku intombi. Lezo nswazi lezo ziyapholiswa, kugaya umbondwanyana kuthiwa siyokwenza yini, siyopholisa iy'nswazi, ngoba phela lo muntu obeshaya usewumuntu wasemzini, kwakhiwa ini, ubuhlobo. Ngiyazi nabantu abangayazi loo nto. Kuthiwa siyopholisa iy'nswazi lezi kade shawa ngazo ini, iy'ntombi. Kukhona iqhize ngalo esekuqomile eligadile izintombi ngoba iletha impahla nje. Akekho lokuyena umnini wendaba ngoba uyaqala ukuqoma, akazili kuzoguqa la ekhaya uzokhipha icempahla. Okay, indaba isethenini-ke, umbona kanjani esigcawini umuntu oseqomile waze waphinde wacelwa? Nazi-ke intombi ishawula yini la, ziyasina zinhle intombi, uyabona ukuthi kumnandi kunje, zibhincile intombi, uyabona ukuthi ayikhona. Intombi esilotsholwe engakabi namntwana ifaka ucu ilithayithela entanyeni bese ifana ukuthi umutsha, kukhomba ukuthi akamnawo umntwana useqomile, akamnawo umntwana useqomile. So kulayini lapha kuyehlukaniswa, ilapho obona khona intombi ukuthi leyana isiqomile sekuyiqhiza leya, kodwa iqhiza eseceliwe. Shuthi lowo muntu useyingoduso yomuntu, kodwa ngokuba akahlangani nesoka, ubona ngomutsha awufakile. Yingakho umzethu umama iyangithanda ngengane yami leyo yokuqala, iyona engabona ngayo ukuthi ngiyazala, yona isona sigqabula mutsha wami, yaqabula umutsha. Leyo ntombi leyo esuke isiceliwe ingabi nangane ifaka ucumisina ukuze kuzogqama ey'nsizweni ukuthi anikwazi ukosheya leya ntombi isiqomile yayiqhiza. Nakuba isiyiqhiza-ke futhi isize yaphinde yacelwa ngaphezulu, ayisashela. Uma ushaya leyo ntombi uqhatha igodi, uma ushaya leyo ntombi. Ngapha kusina iy'ntombi engakalali, ngapha khona amaqhiza ayacaca ukuthi amaqhiza la, uyawabona ngisho emini ukuthi amaqhiza. Lapho-ke awadeleli isaga, ngeke ufike nje ukhuluma imbudane emaqhikizeni, khohlwa. Ngisho ufuna intombi uma kuthiwa mhlawumbe iqhiza libhekele lezo ntombi, ukhohlwa. So ngisho kulayini esigcawini kuyehlukana iy'ntombi namaqhiza, kuyabonakala la laba sebeqomile, laba bakaqomi. Kanjalo futhi nesiceliwe intombi ayifani nale ntombi lena engakacelwa esiyiqhikiza, ethi uthi yona isamisa iduku kodwa ayikacelwa. Ngithi nje angihlukanise lapho, ngobani na? Akufani phela ukuqoma komuntu oyintombi into noseyiqhikiza nokuphinda kokuqoma umuntu osenomntwana, noma ngishathiwa akanawo umntwana. Umuntu umeseke waqoma wala lapho akabe esaqoma, okwesibili uyaguqa. Lento abathini ukuguqa? Bekithi ngiyangicacisela indaba ukuthi intombi uyibona kanjani esigcawini
uma sekukhona okwenzakele uthi wena uphuma kwezinye isigodi awazi nakwazi kodwa intombi ufike wayithanda uzobona ukufaka umutsha ubone ngani ngocu ukuthi iqhiza leli liqomile and laphinde lacela sekuyingodosi yomuntu hamba ku YouTube ngikhona ngiyabonga ngethuba.